Namhlanje ngifuna sikhulume ngokubaluleka kwe-spirit of excellence. Wonke umuntu olalele njengamanje kubalulekile ukuthi sibe ne-spirit of excellence. Lapho esiplantwe khona, lapho esipositionwe khona, kubalulekile ukuthi si-excele, sibe ne-spirit of excellence. Ingakho namhlanje ngifuna sikhulume ngokubaluleka of shining in the darkness, shine positivity in the darkness. Abanye bethu bazofana baqonde ukubaluleka kokunikeza your best regardless of the environment okuyo. Yes, give your best regardless of the environment okuyo. Abanye bethu will find ourselves sisebenza nabantu mhlawumbe ongathola ukuthi asiconnect ngendlela efanele. Kuhleze kwenzeke ebantwini abahlukahlukene uthola usisebenza nabantu abangakuthandisisi, whether umphathi, whether my colleagues, whether nje it's just an environment in general. Nakuba uzoyithola esimene esinjengaleso. Namhlanje qonda ngokubaluleka kokushiya umaka. Ngibona abantu abaningi ababekade bengathandwa endaweni ezihlukahlukene ababesebenza kuzo, kodwa ngokuyimisela kwabo bashiya umaka kulawo ma positions. Bathi mase behambile even their enemies azwakale sesho ukuthi yebo uSipho bengamphiwe, yebo uMandla wayengicika. But if there's one thing I can say ngoMandla ukuthi wayeze uMandla ube indoda ye-integrity. uMandla bengithi mangimnikeze umsebenzi bengazi ukuthi ngizowufica esewenzile. Nakuba uMandla bengamthandisisi, kodwa one thing I knew ukuthi masine project uMandla would always arrive on time. There will come a time where even your enemies, even the people abebengakufuni will say ukuthi yes, we've once worked with the best. Why bezosho njalo? It's because ushiye umaka. Yes, leave umaka wherever you go. Sengizogoqa kule ngxoxo namhlanje ukukhuluma ngokubaleka ukushiya umaka. Abanye bethu abalalele bazoyiqonda lento. Ngake ngathola umsebenzi, ngake ngaya for a job interview kwenye indawo. Mangifika kuleyo ndawo ngashaya my best kuleyo interview. Kodwa kuthe mase kubuya ama results kwi job interview kwabuya ama results kwase kuyavela ukuthi mina angutholanga umsebenzi. Nganokuyibuza ukuthi wow, ngutholanga lo msebenzi but ngiexcelile, ngushiyile umaka. Ingakho ke sengawutholanga lo msebenzi. Few months later ngathola sengifonelwa abantu abebengi-interviewer sebethi kumina, Mr. Gumede khona enye position ezophuma kule department, sizocela mfethu ukuthi uapply. Why bese bebuyela kumina back sebefuna ngizo-apply? It's because ngashiya umaka. Khona abantu abangawatholanga ama positions abebehambele, kodwa ngenxa ukuthi ushiyile umaka bazokufonela back basho ukuthi khona enye position. Whatever you do today, leave a mark. God is love. Uthulani yayeye Gumede kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. God is love.